Hey, siyazizwa indaba engazi ukuthi siyazi indaba. Laba ave bey'gentlemen baseMzansi badla mafinyila. Ingenxa yalesi strike esikusasa sekuphuma lesi statement. Istatement siphuma nini? Namuhla. Yini niy'tshenta abantu balele ngale ndlela niy'tshenta balele? Imidlalo omuni lona udlalayo, nenzani? Yini le niyenzayo, le nizama ukuyenza? So manje abantu kumele bengasayi la ngoba nina sengikhiphela lapha. Benithi nenzani? Kunjalo kuthiwa i-NPA leya nto nje kumele i-discipline, ayikho leya nto leya. Kuthiwa i-NPA nabafuthi nje abaningi ababoshelwa into engekho, kumele i-discipline le nto ye-NPA. Buka koMotoso kwenzakalani? Buka ecaleni kaSenzo Meyiwa kwenzakalani? Bathi balinde isinqumo esiyokhishwa enkantolo. Balinde isinqumo sanganti yini umsebenzi wabo? Why bona befuna ukudipenda emsebenzini wabanye abantu kanti yini owabo umsebenzi? Yabo kuthiwa i-NPA kumele discipline le nto lena, awukho umsebenzi wayo, awukho. Kunabafuthi abaningi abasey'khindini ababoshelwa into engekho ngenxa yento ekuthiwa i-NPA. Ayikho le nto leya, ayikho. Uyabona once kwane-case serious kwangena i-NPA, even le kaCwecwe makwangena i-NPA phakathi, khohlwa imoshakele into abayenzayo nje yona ukumosha amakhisi. Kwangena i-NPA, uNkulunkulu wami nganza kwethu, kumoshakele iyobe nje simoshakale yaphela. Kufana nayo le eka lo baba lo uDlamini. Make kwangena i-NPA kuphelile. Manje laba bayitshela siyabhayisa ngenxa yalokhu, sebekhipha lokhu akuze kungayiwa la. Siyazizwa indaba, silithwele wey'ngane kodwa silithwele eMzansi, uzokuthiwa silithwele ugodo olushunqa intuthu. Kushiwo into enje, kazi kwenziwani ngapha niyahola. Seyicala ivuthiwe, Nkombosi kababa.